ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba ujabulile. Igama lami nginguDumsani Emmanuel Zuma. Ngokuzalwa ngo-1970 something. Indawo engizalelwe kuyona iseBhula eNaseMakhuzeni. Ngicela ukukhuluma ngale nto lena. Nino-president Mabhinca, ninomuntu ovuse igama lenu kade selilahliwe. Ngizocela ukuthi sikucabangisise kahle lokho. Is literally required the social welfare from kubantu abangamabhinca. Ngizokwenza kube live lithi yami ukuthi I'll be the first one to react. Sizocela ukuthi umchunu president amabhinca you can never president without uma ungizwa kungenzeka simfakele R5 and above. Abantu abathanda umaskandi, abantu understandayo umaskandi, abantu abangamazulu. Singaqhuba up to 6 months if isithanda vele imali yethu asiyiceli kuwena. Ngizwe ukuthi kube liability and total responsibility yakho ukuthi sinikeze ngokungayisoli i-account number yakho lapho esizofaka khona any amount ethandwa yithina, rating from R5 only. Abantu abawu-R5 abayimiliyoni abazofaka abangakwazi ukufaka lo mali just 1 month only izobe yenele, because literally we cannot a president esizoya kuma-election at this current condition. Resident yakhe funa ishintshe, mobility funa ngaxhaswa zenkampani, funa lokho sikwenza ukuthi kube irresponsibility yethu. Ngizwe mchunu siyacela baba, ngeke ngisho inamba yami ngamabomu ngoba angifuni ukuthi ngizenze into epophula ngikho pophula. Sinikeze inamba yakho, i-bank account number yakho. Sicela usinike abe u2 sibe ne-option thina singasebenzi, usinikeze no-Capitec bese kuzothi laba abahlula isikole kubanike u-FNB. Siyacela ngizwe mchunu wena osuyithole le video sicela siyiforward kuyena if you find isho kanjalo-ke inyanga wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba olufika nobaba udokotela ukuthi laphana wengane zakwethu ungizwe kufanele ukuthi simnikelele njengamabhinca wengane zakwethu ngoba usimele isizwe sethu-ke laphana wengane zakwethu. Ake sidibane laphana comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ivideo entsha.